indoda yakhetha uJesu ezwayo izoqala yakhetha bani uJesu Yeah, yakhetha uJesu. ha Dabula wena ungakhetha uJesu nokholo ngoba manje khona baye abantu uthe ukuthi kumele alungise uyathwasa nje kodwa ukuthwasa kwakhe ifana njenge rehab lento lena lento isemfihla kalula Hayi sengiyakuzwa angifuni ukuyiveza kodwa ngiyakuzwa ngoba manje inyanga lezi Okay, sengihambile ngaya kwamhlaba uyalingana noma ngaya eFoslorus ngathwasa ngokungemthetho. yeah Siyakhona ukuyireverse lento leyo. Ngibonge uPhathanani because through him sonke siyaphathana. ngizokuphendula kancane bese ngisheshe ngibaleka ngoba kukhona ufungungisa khona. Hello everyone and the Munchies, of course. Welcome to another interesting special episode of Munchies and Thoughts. Kumnandi la namhlanje like kumnandi kakhulu. Sanibonani? ndoda kunjani Ngathi ndiphansi nje sanibonani. yaphileka ukukhathala mkhulu. Anyway, my name is Phathanani. I am your chef. And of course, I am not alone today. I've got my special guest, Munchies. Hello, Munchies. How are you, Munchies? I'm great. You know what, Ne? Dreams do come true, guys. I am with you today, doing this special episode with you, and I am so excited. And thank you so much to my honorable guest, Sanibonani. ndoda kunjani Nkhona ninjani? amen mkhulu. Let's do this. You will introduce yourself. You greet the Munchies. Tell them whatever that's want to say. Those that are here and those that are at home. Awu manje siyakhuleka kubalaleli ekhaya. Ujwayele ukuqalisa mina Whatever, you guys, you can do your thing. siyakhuleka kubalaleli ekhaya babukele ekhaya mhlaba wonke jikelele la le video fikelela khona ngibikelele nje wonke umuntu okhona lana ozosijoyina namuhla isalukazi sendoda lesi sihlula amanye mazebhulo zebhula imizwa mayidoda ibhekise phansi sikhoma amagazi sikhoma izasi ubaba kamabizela bathi uphakamani Okay. bathi uphakamani ukhuphukani uphendukani ukhuphukani nabunyuke nabambele baphila futhula mafudula kunjalo ndoda endala kunjalo matetanga kunjalo ndoda hayikonakele yeah wazisho kwazi kwathi angisukume ngigile Kia baba. Sanibonani udokotela 2+2 phansi kwamhlabelingana ejozini abangazi kahle ke mina bathi kusigadla senyama safele emazweni ondaba zabantu zakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa maxosha ngifene kwela kubo lo hayi siyabonga amen. Ibile ngize ngikhuluma nezibuko ngoba ngiyashiselwa. Kuzoshisa kakhulu namhlanje. Ngibhedile namhlanje. Wow. Nibazwile basichazile ukuthi bangobani babuyaphi. Kuzoshisa kakhulu sengiqalile ngiyashiselwa but it's fine. We're still running the show. Kuzoba mnandi kakhulu. Okokuqala before I proceed, I want to say thank you so much. Yeah. And I don't take you for granted. Okay. Bonga team. Okay. Today we are all about ukuthwasa kungafanele. Okay. Kunabantu abawuthola ukuthi bathwasile mara umuntu bengafanele ukuthi athwase. We will be discussing that. Yeah. Interesting. The second one, we will be discussing imali yezipoki. Ngihlale ngizwa ngemali yezipoki, imali ehlala emkhedeni, abantu bayahamba bayoyifuna kodwa abayitholi angazi noma bayayithola yini. You guys will help us with that. Yeah. The third one, ukuthatha kwamandla inhlanhla kumathwasana. Sesizwe kuthiwa bogobela or whoever bathatha inhlanhla yamathwasana bayithwebule. Last time besikhuluma ngokuthwebula so siqhubeka lapho ke. So then the other ones I'm going to hold them. So sizokhuluma ngokuthwasa kungafanele, imali yasemgedeni, imali yezibhokwe, and then ukuthathwa kwamandla inhlanhla yamathwasana ithathwa whoever that they take. So then the rest. Zolandela. Yes. Any of you.
indoda yakhetha uJesu ezwayo izoqala Yakhetha bani? uJesu. Ayi. Yeah, yakhetha uJesu. Ayi. Ha Dabula wena ungakhethanga uJesu, not all of us. Mina ngithandaza umkhulu omkhulu owadala izulu nomhlaba. Unomkhulwane nomoya, ingilosi esentabeni, ingilosi esemanzini. Abo Jesu, abo Abraham, hayi ba right le. Hayi la. 2+2 ngile ayishoyo wena. Ngihlezi ngizama kumncenga mihla namalanga. Hayi, Ngithi ngakuwine. noma ngabe kwenzakalani kodwa asimeme uJesu Nazo. ezimpilweni zethu. Nazo. Ngumqalisi njengomphelelisi. Yeah. Okay, on that note, let's go back to business of the day. Hayi, uJesu mkhulu. Hayi ameke. Ukuthwasa engafanele. Awuqale mina kethu. Ukuthwasa kungafanele into ekhona enzakalayo. Kakhulu. Into ekhona enzakalayo ukuthwasa kungafanele. Ingakho ngiyaye ngithi mina uma umuntu eyothwasa noma abakubo befuna ukuthi agcine isipho abasuke bemphiye sona, kumele ukuthi noma ngabe okay angiqale la njengakuqala kwakuvamisile ukuthi umuntu eyithukese la akufanele athwase khona engazazi ukuthi ufike kanjani. Kodwa namhlanje noma esikhathini samanje semancane lawo mathuba. Omunye so director umngani wakhe ngo WhatsApp bese qhamuka ngathi uphuphile, uyayibona le nto. Okay. Kube ngathi uphuphile ekhohlisa umndeni, kanti lento bexhumana nomuntu wamthola washo ukuthi mina ngila cha bangenzela kahle. Le ukuthwasa ungafanele ngeke ngithi into ekhona ngoba kufanele ukuthi uma sokutholiwe ukuthi unaso isipho uye kodokotela besintu ufike uhlole. Ukuhlola ikhona okuzosho ukuthi ngempela unaso yini lesi sipho. Uma unaso singakanani obani abakuphela isipho noma abaphile egazini lakho. Lapho ke lapho sebazosho bona nokuthi kufanele uthwasele liphi idlozi ngoba ayahlukahlukana ke ngokwezipho kumuntu ukuthi lo unomndawo, lo unamandiki, lo kanjalo lo unesithunywa, lo kanjalo. Manje konke lokho kufuna ukuthi kutholwe ilo dokotela ozosondela kuye wena bese fike kuhlaziyela. Ukuthwasa kukhona vele nokuthwasa ungafanele vele into ekhona. Abanye ke abasadingi nokuthi bazi bayihambela bona bengenawo ngisho iphiwo zokwelapha. Kodwa nje ayiyela umuntu yena afika athi cha mina ngizosika nje isikhwama sokulapha ngiyakuthanda. Hayi ngoba kungokwakhe. Ilapho bantu kabanjani? Ilapho abantu bathola ukuthi ke bona bayaphumelela bayaphumelela kodwa bafrante ngobunyanga bazona inyanga. Right? Lo muntu unakho konke ngendlela ukuthi ungazo izinto anazi uthi udokotela wenyanisi noma weqiniso. But lo muntu uzokwenza into ayikho lento ayenzayo wayisukumela yena. So into ekhona. Okay. Ake ngime lapha. Oh, I've got a question but it's okay. Yeah, masikhuluma masithinta lesihloko lesi actually ubizo. Right, ingulo. Right. So masikhuluma ngokuthwasa, kumele understand number 1. Ukuthi suke sikhuluma ngani. La usuke uphiwe isiphiwo somoya. Unikwe amandla ukulapha. Akuwona wonke umuntu emhlabeni onaso lesiphiwo lesi. Kungako namhlanje uthola sekugcwele izangoma umhlaba wonke jikelele. Ngoba manje ubungoma lobu lengulo lena seyenzwe ifashion. Kunabogobela bathanda ukuba namathwasana 100. Bafuna increase number. Khona umuntu onendiki akumele laphe nje indiki. Ekhaya kubo khona umuntu wandlula emhlabeni, mhlambe wagula ngesifo thizeni, azange silapheke. So lo muntu ubuya kuyena ukuthi ngilaphele lesifo lesi. Lokugula kwami ngandlula ngake emhlabeni ukuthi singaqhubeki emndenini. Bese makafika ugobela boneni ngoba izokuconfuse lento. Ivela njengeempawu zomuntu nani onobizo. Kodwa lo muntu akanalo ubizo. Makafika isangoma renyango romntandazeli aqale lo muntu azibike inkinga yakhe. Ukuthi kahle mawuye kumlapho indabuko awubiki inkinga yakho, uyamtshela ukuthi ngizobheka impilo yami, ngihlolele. Manje abantu namhlanje bayaphapha.
ufike enyangeni esangomeni uqeda ukuhlala phansi uyakhuluma ukuthi yazi mina ngiyaphupha ngiphupha amanzi ngiphupha ugogo ngiphupha ini lo muntu obvious uzokugcila lapha akasahloli so menzela i-shortcut lo muntu unamathwasa lo muntu ayi-20 la igcekeni sekakutshela ukuthi awunedlozi wena kumele uthwase wena akucaza kuthusa ukuthi mawungathwasa uzofa akuthiwa ukuthi ukufa sekuseduzane yabo bakini manje ama-bags bawopakile mawungayenzi yonke into yakho umsebenzi uzowuluza imoto zonke izindlu zorepossesswa ngoba you want to strike fear in your heart lento lena yinto esecret kakhulu kunabantu namhlanje abafundile babodokotela medical doctors amanye ama-scientists abanye bayini banalo lobizo thothi umuntu bakutshela ukuthi beka udokotela ayini kodwa namhlanje sikahlele esigodlweni kanje sikafaka amabhayi ugcwele imithi sikangcolile ngapha uyagaya ngapha wenzani ngapha uthi manje lo muntu bikafaka amazipho angaka afaka ama-kick and bobos afaka amathayi kodwa namhlanje no more sekumele afake iphandla ayenzeni kumele ngapha you understand sekumele ayogubha imithi manje lento le yenzakala kanjani lento lena it's when umuntu angaqondi kahle ukuthi kahle uphethwe yini lento ayishilo uzakwethu ukuthi number 1 mayohlola thola ukuthi ubani okuphethe kahle nakuhlola lokho mina ukuhlola umuntu mazothi inyanga yosangoma izothi kuwe unemimoya abantu abadala ambothwasa usangene Okay. ngoba asenze kanje lo kahle ithwasana malingena kuwe kumele ligatshele liyashayela ithwasana kube kwisigubhu limbozwe ngeshithi limbozwe ngani lishayelwe sifuna ledlozi elithi limphethe le mimoya mele isikhulumele phakathi kuyena ukuthi mina ngumkhulu bani or ngugogo bani bese siyambuza umkhulu or ugogo ukuthi uhamba nabo bani yini inhloso yakho kule ngane ufuna le ngane ilaphe okanye izolungisa amacala wasekhaya Oh, okay. ngoba manje khona baye abantu uthola ukuthi kumele alungise uyathwasa nje kodwa ukuthwasa kwakhe ifana njenge-rehab omunye uthola ukuthi yena self uneyinkinga personally so manje inkinga personally thola unalento phakathi emenza ukuthi bathi yini ngesilungu lento le depression anxiety whatever ngesilungu sakhona manje lo muntu kumele alapha idlozi lakhe lithini hamba uye esikhupheni uyozilapha wena kodwa wena awuyothwasela ukulapha isizwe uthwasela ukulapha umndeni wasekhaya kini kungaka uthola ezinye izangoma namhlanje azikwazi ukulapha azikwazi ukuhlola noma umuntu afikile kunzima ukuthi simple thing umuntu afika aphethwe ikhanda kunzima ukuthi amlaphe ngoba akanalo ledlozi elilaphayo ezinye izangoma makuthwasile kodwa nangamanzi ngene emanzini Asifuni. Okay. Dr. 2+2. I've got a question for you. You uqeda ukusho ukuthi sitshelana ngama WhatsApp. Yeah. Or mhlawumbe kunomuntu obengisize kahle then sengizo direct umoya umuntu ukuthi hey lapha. So ngicela ukwazi ke lana ke. Uma seke and then umention ukuthi kumele uhlole before uzoya lapha. So makuthi ngiyahlola then ngiyathola ukuthi vele nginalo ubizo ringinaso isipho. But angazi la kumele ngiyekhona. So then lo muntu osuke ngihlola or osuke ngisiza uyangitshela ukuthi kumele ngiye kaDabula or ngiye kuphi okwenzakalani. Esikhathini samanje ayisekho leyo nto. Abantu abasatshelana, abantu ba-selfish ngendlela eyisimanga. Uma kwakubona nje ungena wazi ukuthi hayi nayo uzokhuphula igama lakho ngokuthi nibaningi asekhulumile. Ake ngithi lento inzima kakhulu esikhuluma ngayo. Singayithatha nje njengomdlalo kanti ihluphekisa abantu bakithi esizweni sonke. Ngoba lento le ifuna ukuthi ngalenkathi umuntu kwawena omhlolile if ungeke ukwazi ukumsiza musu kumgcina. Mrefeye noma mdedele ahambe. Futhi ngiyayithi ke mina lento yokurefeye umuntu ukuthi hamba kubani ibuye ibe inkinga. Ngoba kwesisikhathi uzomrefeye umuntu kubani lo muntu lo afike enza into engeyona sozobuya kuwe futhi lo muntu athi uhlangane noDabula uyayibona kanti nomngane wami sihlangene ngezibhoko hayi ngokuthi sihambe sisiselana abantu uyayibona thina sisiselana abantu thina kodwa sihlangane ngalo sihlangana ngakho okungabadingi futhi abantu uyayibona into engishoyo so ibuhlungu lento umuntu mangasalithola usizo ephume ngegama lakho because umuntu wethemba wena ngalenkathi ephuma la umuntu ekwethemba egijime lapha unokuthi showcase because uhamba nami ukuthi kushubani ukuthi angiye lapha and then mayifika lapha hey akazi lutho lo muntu
akazi lutho yabona nje inzima kakhulu ukuthwasa kodwa ke mina ngifuna ukungena kakhulu ekuthwaseni ngoba ngaya kuyogcina usiko hayi ngoba ngikuthanda noma kunjani kwase kungixakile ngagcina usiko vele mina angikholelwa mina endabeni zokuthi ngingathwasisa ngisho umuntu ethi angimlungisele sethwasile izinto zakhe kazilungu ngiyamtshela ukuthi mina 1 day noma 2 days ngiyanqamula mina anginaso isikhathi sokuthwasisa angikwazi nami ngayenzelwa uyangizwa ukuthi ngithini so anginaso nje isikhathi sokwenzisa abantu into engingayazi mina ukuthwasisa khona ngiyangibona nje abantu bafuna ukuthi hayi ngikufunde lokho cha anginaso isikhathi samathwasa mina ngifuna umuntu othi ngehluphekile iyangihlupha lento ngimgaxe lento le ziye phambili ngithi awuboni nomphumelo ngoba mina sonke isikhathi ngithi umuntu mekwangena esigodlweni fanele phuma kusasa kuxoxela ama results athini. Oh siyabonga. Dabula, anything you want to add here? Yeah, mina amathwasa nginawo ngithasisa kanti kodwa ngiyakhetha. Okay, interesting. We are kidding. Ngiyakhetha ngithi. Ngikhuluma iqiniso. Angeke ngithwasise umuntu onotikolosho. Oh, okay. Ngithwasisa mina umuntu onengulo onedlozi ekumele ahamba ayophilisa abantu. Ekumele ahamba ayolapha yini isizwe. Lo oguliswa idlozi ekumele alaphe nyamlapha kuphela. Finish enhlarambi. Akahlali nokuhlala ekhaya. Uthatha lo treatment e7 days, 5 days or 15 days abe right, idlozi lakhe libe right. Ngoba sometimes ogobela into eyenzakalayo. Khona umuntu othunyelwa ngezilwane. Nebafaka isipoko kanye faka tikolosho. Makafika kimi egcekeni ngoba phela lapha ekhaya zikho lezinto. Manje lento yakhe le isuke izizwe. Sorry, lezinto. Iziphi? Otikolosho. Le mimoya labafana. Yabafana otikolosho bakhona. Nezipoki, nemikhovu ikhona. Hayi manje siyahloniphisa. No. We are very honest la kwamanje don't you know that? So now manje angeke ubona manje then now usutha abafana. Otikolosho. Yeah, nemikhovu because. Mawungena lapha ekhaya khona umunye urondo khona nomunye umgedo khona nenye indawo bakuyo uyayiqonda lento manje lo muntu makafika uyahayiza lo othunyelwe ngotikolosho yes lo bamthumele ngezilwane manje umunye ugobelo week makayamuzwa hayiza abone singathi idlozi leli ngoba utikolosho ugangile utikolosho uyakwazi ukusifihla avele sengathi idlozi and uyadelela Ngibuza mina ngiyakutshela mina ngikwazi ukukhulumisa phakathi komuntu kanje ngilikhulumise nama client akangibona ngenza lento ayazi ngisikhulumise lento ikhuluma idelele ingithuke nokungithuka ngithi wena hey wena uyadlala wena ngizokukhipha namhlanje la ethi angeke ngithi hey wena ngizokhipha idaza ngithi ngizangithi ukusabi mina hayi akusiyimi ngiyaxolisa zidlala ngomqondo wakho lezi zinto manje mawugobela onganawo amandla uzobona sengathi lo muntu unedlozi ngoba lento yakwazi ukuthi umntana umshayelile bese kukhuluma yona sengathi idlozi ikhuluma ngevoice kamkhulu ikhuluma igama layo ngoba manje izokudida kungaka ubona namhlanje abanye abantu bathwasisa abantu abanezilwane abanye bathwasisa abantu abanomdliwa abanye bathwasisa abantu abanotikoloshi umuntu wakhona masaqedile ukuthwasa athatha amabhayi sikahambe estradini sikaphambelelwe ikhanda ngoba manje lento seyifuli blow kuye seyigcwele kakhulu namhlanje khona nalabo abanye babonile lapha kuma social media bashisa amabhayi bayenzani bathi sebabuyele esontweni abanye bathi bona sebabo bafundisi mina phela ngibasabi batshela straight bangakhuleka kuJesu abayeka ngenza fuck all abanye bathi kodwa lo muntu bekalimele wayesangomeni isangoma samlapha kodwa namhlanje sikakhuluma lesangoma kabi ukuthi siyidemoni abantu bathanda amademoni why ungayanga kumfundisi wayokulapha lenyawo lakho belibolile. Okay, on that note I need to stop there. Yakuzwa mina manje. Before we proceed I want to understand something here. Nikhulume ngezilwane vele wena Dr. 2+2 isholo ukuthi wena nje indaba yamathwasisa cha nawathwasisa Uyathakatha ngithi hayi angikwazi lokho so ngifuna ukwazi binina nobabili ukuthi manje uma kukuthi lo muntu lo ufika uipoke edinga ukuthwasiswa yeah usuke efike kanjani lapho zingene kanjani
lwane kuyena and then zize ziswe emthethweni kanti ilwane kahle kahle mayifaka umuntu zifakelwa ukuthwasa or different things. Mkhulu masikhuluma ngezilwane baningi abantu abathumela ngezilwane. Isilwane number 1 uzothola mhlambe emsebenzini khona umuntu ocomputer naye. Aye kumlapho indabuko mhlawumbe aye ku 2+2 2+2 amkhiphela into thize nathi thatha lokho amba ukusebenzisa. Thumelele lo muntu ngalento uyivusa lento iphile umthumelele kuye. Ayithumele lento ingene kuye imphamba nesikhanda. So manje lo lento le izengane ngenhloso yokuthi ya destroy empilweni yakhe. Asikho isilwane sithumelwe emntwini ngenhloso yokuthi sizomphilisa sibe right ngaphandle kokuthi uyathwala ngaphandle kokuthi wenzani uthwala ngaso ngoba suke si-instructive ukuthi sizoyenzani lesasi instructive ngokungcola ukuthi siyamosha vele nje empilweni yakho whether utikoloshi noma isichitho noma yini into ethunyelwe kuwe nje ukuthi idilize iyamosha. So lo muntu makeza kithi thina siyakwazi ukubona ukuthi because manje izangoma zamanje seziyavile hapha sezineyigodlo la kuma TikTok. Umuntu angena ekseni from ekseni ku TikTok ahlolela abantu ku TikTok kuze kushona ilanga ebusuku bonke imini yonke kanti usebenza nini esigodlweni sakhe ubhizi ubeke amafoni la yazi ngithi abanye basemoli ngesikhathi sokusebenza umuntu usemoli uyadla emini usemoli kanti lo muntu usebenza nini abanye Maybe idlozi lakhe lifuna ukuthi abe semall edle more. Dr. 2+2, do you want to add something on this point before we go to the second point? Hayi ngiyamncoma uzakwethu. Ubeka kahle iqiniso ngempela. Kodwa ke ake sisho lutho kakhulu lapho ngoba iphiwo ngephiwo. Ngoba abanye babalekela khona ukuthi hey masumqondile kanje akaze oqala thini. Kanti umukude hey angakukhohlisa kakhulu. Yabona umuntu into mangayazi umbona usahleli ukuthi hayi akazi nokuthi oqala phi lo. Mara not sonke angicabanga usonke siyabona angazi. No angithi sometimes ilento lesishoyo ukuthi umuntu uthwasa anganalo ledlozi lokulapha. Ngoba phela imimoya le inama categories wayo. Lonke idlozi eliphila kumuntu kuyazi ukuthi khona idlozi elikwazi ukuhlona, khona idlozi elishaya umhlahla, khona idlozi elifembayo, khona idlozi eliphelapha ngane ngamanzi, khona ikhehla elizokwazi ukubetheka, khona ikhehla elizokwazi ukuthwalisa. Khona ezinye izinto zoba nazo ezizokulekelela ukuthi mayolapha umuzi omunye umuntu kunotikoloshi lapho. Canga ukuthi wena unganasilwane ungena endlini yabantu uthola isilwane lapho sokulahla phansi. Isilwane suna isilwane. Yeah, uyosikhipha kanjani isilwane kwanasilwane? Wena uyofika lapho uthi lapho. Uthi hayi mina ngicabile mina 2+2 ngiqinisile. Sokushaya phansi lento leyo. Lento uyothi ungena kanti ngoba ngeke uyibone. Mawungena esangweni kanti dali kulindele. Ihlakaniphile lento. Iyazi ukuthi uyeza. Mawuqala ubeka imithi yakhe ngoba udoma ngene. Uvela uthatha amabheki wakho ungene phakathi nawo. Uwanyele wonke. Wonke lo muntu lapha phakathi ungasasebenzi ube weak. So now it's just me. It's okay to be corrected. Yeah. So kusho ukuthi sonke sinezilwane mos singabalapha besintu. Hayi. Into ejulile le ilwane. Mara uqeda ukuthi ngeke uthi uyokhipha isilwane emizini nomuntu unganasilwane sizoginqa phansi isilwane. Akusho ukuthi phela wonke umuntu unazo ilwane. Oh. Angithi. Phela even nazi izizwa amabutho ilwane lezinto. Because lento uyayivusa iphile. You understand? So angeke ukuthi uye emzini onesilwane uye nomuthi omhlophe. Ngoba namhlanje izangoma eziningi sezithi izangoma azikwazi ukuphatha umuthi omnyama, azikwazi kuyabethela, azikwazi ngemathuneni, kanti azikwazi uthi umuntu ohlanyayo phambanelwa ekhanje umlapha kanjani. What's the reason ukuthi uthwase? If wena kuzongena umuntu la bamshaya uhlangothi ufuthi uhlangothi. Wena uphatha imithi emhlophe kuphela. Uphatha iwasho. Lo muntu uyomlapha kanjani? Yazi uyakhuluma. Lo muntu na umuntu manje uphambanelwe ekhanda bamfaka utikoloshi emzimbeni wakho. Uzokhipha kanjani lo tikoloshi ngemithi emhlophe? Mawuthi wena esigodlweni sesangoma kumele kube nemithi emhlophe kuphela. How? What's the reason? Chuthi ngcono uhlala uhlole kuphela. Chuthi mawuqeda ukuhlola bese lo muntu uzomsaphi. Kulo phathi umuntu omnyama asize 2+2. Hayi uyangithinta enkulumeni yakhe. Okay. Njengoba bethwasisa nje uthwasisa kahle impela ngiyamazi. Mina ngiyavuma lokho akwenza khona. Kodwa abaningi kuthiwa bangawathinta amathambo bangawagayi abagxile emthini. Kunezinye izinto zakwethu usase lapha emathambeni bathi amathambo akumelanga sangoma siwaphathe. Manje lesikhwama sakhe ngoba phakathi lapha kunamathambo. Okay, proceed zakwethu. Kancane la. Proceed 2+2. Yes.
Uyazi uyahlupha ngiyamanje. Proceed. So, Yes. Bisiyaxaka leyo nto ukuthi usuku umvalele ekopini. Ungafuni ukuthi lo muntu akhululeke kuqhuma isiphiwo sakhe. Uma uzothwena akagcile emthini. Zikhona izinto edinga umuthi. Ukhona izinto edinga umuthi +2. Uyayizwa le? Ngoba ngiyezi ngithi mina noma ngabe uthwasile, okay, uma uyile kuthwaseni kwakhishwa ngaleso sikhwama okhishwe ngaso. Hamba uyofuna esakho ke esobubi. Fanele kube khona isikhwama sokubulala, esokuphilisa, esokulwa. Uphelele nje mawe lapha. Ngoba akekho umuntu okufuna efike la kuwe nenkinga aphume ngasizakalanga. Ayikho right leyo nto. And ifuna umbuka umuntu meqhamuka ukuthi lo udinga yipi level yakhe. Makumele ukuthi ungaze ungene nje la uyongena koBholojo straight endumbeni yoBholojo nezinyosi. Yes, ngena nje straight. Ngena nje straight ushaya inkinga yomuntu ngoba lo muntu usuka kude ukhathazekile. Yayibona? Wena buka ukuthi umuntu uze la ekhaya sithini isimo sakhe. Sikuthumela kuphi? Noma ningaqala enhlolweni. Uwazi ukuthi udinga umgede. Udinga amanzi, udinga umthume emfuleni. Ngwena owazi njengodokotela wakhe. So nje abantu ngempela mina ngithi abayidownload lezi khwama zokungcola mani ziyasiza. 2+2. Thank you so much. I hope you guys are still having fun. I hope you guys are still learning. Remember, you can't take everything that they are saying. You'll take what works for you. Don't go out here and say, Dr. 2+2, ute what, and I'm gonna. No. Dabuluvalo, What works for you? Loko ngakusebenzeli, please. Thank you. We don't want situation where sesibona abantu kuma TikTok bathi bazwe lokhu manje and thoughts. Please. Let's talk about let's go to this one. Ukuthatha kwamandla amathwasana, ukuthwetshulwa kwenhlanhla yamathwasana yilabantu ogobela, put it like that. Kunabantu abaningi bahamba othwasa bengasebenzi or izinto eziningi nje ezizakalayo. Like nazi kangcono nina kunami, and I'm sure there is someone that is watching and our matches here, they would like to know ukuthi kusuke kwenzakale kanjani and umuntu mayisethatheliwe lowo nhlanhla or lawo mandla usizakala kanjani if kukhona ukusizakala, and if kungekho futhi it's fine. Ya into ekhona kodwa uzofakaza kahle uDabula ngoba uyo uyaziyo lento mngani wami. Mina ngizokhuluma kanti sengiyamoshela. Uyayibona lento ikhona. Kodwa ke abantu abenza lokho. Abantu usuke ungcolile nje. Asikubekeni iqiniso. Lo muntu usuke ekhiphe imali yakhe. Nesikhathi yomsebenzi nesikhathi sakhe and uthunyele ungabuki yena, uthunyele emuva. Akhipha imali yokugcina. Uyazi abantu basokola kanjani ngaphandle? Yekela thina ungayibuki level yakho. Basokola abantu omunye bazi bangena ezikweletini, bangena emabhank, juthi ukuthi ufuna kusizakala lo mntwana. Wena uyafika lapha uyangizwa. Uyabona ukuthi unenkosazana, unamandla enkosazana. Shwi nomuntu ekhaya uyawathatha ubeka lapha. Fake kwakho engazini lo ifaka kulo muntu. Ibhlungu le nto. And iyenzeka. Right. Ungayivimba kanjani ke? Ukhiya ukuvimba le nto. Yiyo lamadlozi ethu la uyalibala ngesinye isikhathi. Because if wona ready noma ahleze ready ngawo ekuthanda, fanele ukuthi akuvikele usaphuma uye emntwini. Uma wona azokuyekelela lapha ya. Vele ngofike nguciye mina. Ngofike nguciye mina ngoba nawo lamadlozi yabona amadlozi. Kufuna umuntu okwazi ukwaqonda ngempela. Nomuntu okwazi ukwathethisa. Yazi ngiyaye ngithi mina kwawona lamadlozi engathi ungake nje wenza iladi. Wenza iladi nje ubeka ogoloko, ubeka amakandlela, ubeke zonke izinto. Uphahle nje kahle uthi ya gogo logobile salukazi sempondo ngiyaphuma. Ngihamba ngiya kwisalukazi sekhehla uDabuluvalo. Ngiyofuna amandla okwelapha
ukuphekwa lawo enginawo ngiyacela ukuthi ungikhanyisele mefika ngale angabi nomhawu nomona ngesipho sami ngoba sometimes ngiyakuye mina ngiphezulu ngamandla kuye Isikenzakala. just let ukuthi Wow. isuke angakaveli wami ngenxa ukuthi awakakhushulwa noma awakaqhunyiswa yebo so lapho ke nkathi uphahla ukhuluma ukuthi sengiyahamba ke ungaphahli namhlanje uhamba namuhla uphahla ubulala ulalela ukuthi bafika kuwe bathini before uthatha indlela futhi bese ngithi iladi lokugcina bese uyabatshela ukuthi hey fusekani bogogo manje ngikhathele ngena abantu ngasizakala thaqala buganyela amakhandlela uphilize bholo uphilize uthi bese uthi hey uma ke ngaya lapha yakwangenzeka Hayibo. Yebo 2+2. uyazi nizoyihleka lento kanti ngempela ibhlungu ngalendlela ukuthi kuyoba nini bona besiyuza thina bahlezi bona bafuna senze something kodwa bayikhulula imoya yethu ukuthi thina sibe yilezi zinto esifuna ukuba yizo thina and isikhathi sihamba neminyaka yakhe yahamba ngikhulunyiswa yilokho mina ngitshela iqiniso ukuthi wena wazi ukuthi uma ufika lapha ashisa impepho bese uzenza isidongo hey kakweka manje batshela laba bantu ukuthi ngempela ngikhathele mina ngoba ngempela uma wenze njalo nabo bawumoya bayabona ukuthi sokhathele ngempela lo muntu uyafika kuDabula futhi angifuni ukuleza umngane wami okayenza izinto engcolile uyafika kulabo bantu laba bangazi ukuthi bafika Thwebula idlozi lakho nje kuphela awusasebenzi wena suyindadavu ufaka ubuhlali for nothing unamabhayi awulutho futhi unesigcwagcwa nje usafuna nokugezwa kuqala nje manje ukusi ibhlungu lento le hayi awukhulume ngayo baba Asize Dabula. Yeah, lento yokuthwetshula kwenhlanhla yamathwasana kusamathwasana kuphela bonke umuntu idlozi lakhe lathwetshulwa ukhumbula into eyodwa idlozi akuwona wonke amadlozi akwazi ukuthwetshula Okay. khona umuntu onengulo lo muntu unesipho unobizo alright lo muntu unemimoya indaba lento ijulile man Ngifuna ijuli njalo. Sami. mkhulu ungizwe kahle khona lento esibiza ithonga khona lento esibiza idlozi ithonga abavikeli asiyenze kanje mina ngithanda ukubiza kanje kunabavikeli bekhaya umsamo wasekhaya la kuthiwa khona manje ekhaya emakhaya niyophahlelwa khona mawufikile ngoDisemba thathwe uyofakwa lapho ushiswe impepho kubikwe kuthiwe nayi ingane yenu seyibuyile ekhaya siyabonga nayi namhlanje izonenzela mhlambi itiye izohlaba imbuzi inenzela umqombothi vuthwa umqombothi kujatshulwe kushaywa ingoma kugiyiwe loyo umsama kuphi wasekhaya abavikeli bekhaya lapho bese kube khona idlozi lemimoya ephila kumlapho wendabuko lo moya lona umoya usemfihlakalweni kakhulu lo moya lona umoya onikwe wona usukunikwa abakini imoya ehlukene manje lo moya lo ukulapha senze kahle akekho umuntu onormal ongakwazi ukubona imfihlo zomunye umuntu nogogo wakhe angeke akusize ukuthi ubone imfihlo yomunye umuntu ugogo wakhe angeke akunika amandla ukuthi ulapha omunye umuntu Ugogo wakho. ngeke yena isipho ungezwe kahle lento lena lento isemfihlakalweni hayi sengiyakuzwa ngifuna ukuyiveza kodwa ngiyakuzwa ngoba manje inyanga ungizwe kahle le inyanga zaku TikTok uzoyiza uzogijima and futhi angisisabi zonke singahlangana sibe 100 sihlangane ngami ngeke singenze lutho ungizwe kahle ugogo wakho nomkhulu wakho waphiwa lesipho lesi lo moya wokulapha waphiwa wona waphila kuye waphilela ini lo moya bese yena makandlula emhlabeni lo moya wasekhaya kini uyaqhubeka generation to generation kodwa kusiwa kagogo lo moya kodwa lo moya uvela sengathi ugogo kodwa lo moya kuwona kagogo ngoba ugogo umkhulu uyena ogcinile aphethe lo moya ukulapha naye wawuthola ukhona wawuthola ukhona ngoba ndulo owemvelo danke sobafundisa namhlanje lo moya lona lo moya wedlozi ngizoyisho namanje lo moya wedlozi ophila phakathi kogogo wakho owenza ukuthi umuntu alaphe abone imfihlo zabantu akuhona wakini
Owemvelo wendalo usemfihlakalo nejuleni kumele lento kumele uyicabange uhlale phansi ujule ulikhulumise idlozi lakho ulibuze ukuthi madoda kahle kahle njengezanusi ube yisanusi bawunganalo idlozi lokuba yisanusi ezinye izinto angeke uzazi ngoba kunamajaji emathongeni mawenza ububi yibona lamadoda afaka amajazi amnyama ahlala etafuleni nabogogo bakho bakuhlulela usophila emhlabeni bathi nango nomthandazo akafuni ukuthatha umsebenzi wakho wena siyenze njani bese bathi samvalela yonke into yakhe badiliza yonke into yakho ngoba usuke sekuhluleliwe lapho Yo, wazoba umfundisi today. Bese kuthiwe hayi ugogo wakho okuvalele lezi zinto cha ila madoda amajaji afaka amajazi amnyama asemathongeni manje lento akusiya lemfihlo engivezayo namhlanje akusiya abafana abancane kumele ube yisanusi ukuze understand lento Who's more? wembulelwe uthi noma uhleli uvala amehlo kanje wembulelwe man ubone izinto ezizoyenzeka emhlabeni njengamanje ngizokutshela into kumele sikhulekele KZN. Okay. Khona isiqotho esizayo KZN esizoshaya kakhulu. Next year kunomphathi upresident odumile kakhulu ozondlula emhlabeni mos. Manje ngokwembulela ezinye izinto izambulo man lento okay sibuyele lapha kulesa Come deal. Hey sibuyela lapha sithi khona umuntu onesiphiwo sokulapha ngempela idlozi lakhe ngayakulithwebula nenhlanhla yakhe ngayikuyithwebula ngoba isemfihlakalweni lo moya mawufuna ukwenza ukungcola iyayehla ithi ihlehla ithi kusale yena emthanjalo makaphuma umuntu wenzile wonke ukuganga kwakho ibuyele futhi vele kuye. Okay. Abantu abathwetshulelwayo ilaba uthola ukuthi vele nje akanayo lento so ulapha kugobela ngoba ugobela ufuna kuba namathwasa na100 manje wena sebakuthatha yini inhlanhla yakho bakuthwetshulwa idlozi akuthwetshulwa idlozi kuthwetshulwa inhlanhla le ehamba nabake yini abavikeli bekhaya ngoba wonke umuntu ophila emhlabeni uhamba nabavikeli bekhaya bakubo ibona abaphethe inhlanhla yakhe ibona abaphethe yonke into yakhe manje abogobela ngizokutshela mina ngibasafi nobatshela imfihlo ukuthi bayenzani amagobongo lawa abantwana lawo yabo mina amathwasana wami egobongo lawa banendawo yabayihlalisa kuyo after 5 days bakuphalaza ngalo bageza ngalo right abanye abogobela bazothi ay mawuqeda ukugeza uqeda ukuphalaza ngawo ushiya amanzi amancane nonke iwayenzani Manches abanye ogobela mawuqeda bathi shiya amanzi amancane the question is bayowenzani on that note Bayo add amandla phela ukuthi amen lo Thwasayo abe namandla amakhulu. I hope you guys are still having fun with us. I hope you are still learning. Lovely. You can do better than that. Thank you. Thank you so much. Let's go to this one. We did Thwasana kungafanele ukuthathwa kwamandla. Ngifuna ukuya this one engizoyibuza ekugcineni but asele imali yasemgedeni man. Mina ngikhule kuthiwa let me tell you guys a story before I go to this one. I had this uncle I'm original from KZN. So and my grandmother bekathanda imali. So went and get this uncle bethi lo malume lo yi-prophet, ne? So lo malume lo will come to our house, ne? And then they will wake up very early. And I was young then. Akithi mina ngila and then lo mntwana lo ufuna ukubuka ukuthi kwenzakalani. How these people they will go bephethe amabhakede water. This other day I followed them. But bangangiboni. Then kunemgede man kunanamanzi lapha bayala. But now these people find it, they can't go in there. Yeah. But anyway, it's fine. So ngifuna sibe ngemali yezipoki, imali yasemgedeni because I don't know ukuthi khona owake wayithola or khona osayifuna or what. But I think you'll explain more. Earlier on uthasha imgede 2+2 but we're not there. Imali yasemgedeni, imali yezipoki. Dabula uyawuza umbuzo. ufuna ngeqala Angithi ijulile uyayazi. yeah Ijulile mnganami. eish
Le imali yezipoki asibeke kanje. Imali yezipoki into ekhona. Ngifuna ni-understand into eyi-1 nonke. Lento lena imali lena ama-Kruger rands, ama-gold. Alright, ama-double Kruger rands, ama-gold. Kube khona enye emekanje. Engathi i-triangle kanje. I forgot what's the name. Gold, yashine gold. Imali ekhona ikumatromoro. Right. Amabhodo khona amabhodo. Yeah, mamela, it's not umgede per se. Kuhlukile. Khona amanye kuyi-tunnel. Kube nesizibe esincane phakathi. Ukhumbule le mali le eyabelungu. Angizoyiveza ngibonise ukungcola kwalabantu labo ukuthi bebayenzani. Bangcolile labantu kakhulu. Le mali imali yabo. Imali yakudala le. Angeke uthola ama-200 rand wamanje, ama-20 rand wamanje. Imali eyi-gold, ama-coins. Neyibhamu, nani nemishini khona lapho. Mina binde. I'm telling you. Angikhuluma into engayazi mkhulu. Khona enye Okay. Hey, buti. Khona enye indawo 2+2 engaya kuyo la eMpumalanga la. Ngeke ngisho indawo. Ngiyayazi baba. Mawungena lapha. Imbobo ungena kanje ngesisu. Mawuqeda ukungena kanje bese uyakwazi ukuma kanje. Kumnyama. Uhamba kanje ngepassage bese yadivide nathi. Mase uhamba phambili mkhulu kunamanzi athi xofu. Uyezwa manje ukuthi na amanzi sewayenzani? Ayanyuka manje. Noma uphethe itoshi lapha liyacisha khona iphase la ufika khona icisha itoshi. Hey! Mawubuyela emuva liya light. Aw. Mawuya phambili liyacisha. Thuthi leyo area leyo kumele wazi ukuthi manje sewufika emzini wabo. Abelungu na into bebayenza. Bebayithatha le mali. Most of the time iseyintabeni bebayigubhela. Bayenza ama cave. Sometimes uthola ukuthi ivuleka kanje entabeni bese ungena phansi kanje. Ifana njenge underground room. Khona enye khona la eJoburg. Indlu. Khona enye khona la eJoburg indlu. Lapha uthi egate uthi mawufika kanje kunomfana omlungu. Umile akuhlali umuntu lapha. Kunomfana omlungu umthola mekade egate yakubuza ukuthi ufunani. Uyaphila. Akaphile. Oh. Kodwa makeza kuza ngesimo sokuthi ungathi uyaphila kanje njengomuntu. Kodwa momthatha ngeke umthashi. Ngibuya khona mkhulu. Angitshele ngendawo engingabuyi kuzo mina. Bewuyefuna imali or bewuyele? Angithi abantu bayangithatha bathi gogo kunento so. Ngiyihlole ngiyibone ukuthi ngempela ikhona le mali. Uyibone ukuthi le mali 2+2 vele ikhona. Mara mawuthi yabheka lapha. Mkhulu lapha ngaba yimpi. Lapha. Okay, now tell me. Base uyile lapha mama. Okay. Angithi manje uyazi lana ngeke disclose konke ukuthi kwayenzakalani ngoba phela khona labantu laba yabazi laba bazokulandelela ngemuva. Yabo ngoba phela lapha ezinye indawo zikampeliwe. Oh yeah. Private property. So labantu bebayithatha le mali bayifaka emabhodweni abanye bayifake bayenza izitsha. Yabo izitsha zensimbi bayifake khona ama coins. Kahlahle le mali investment yani yezizukulu zabo. Bese umsebenzi womuntu omnyama osebenzayo lapha bamthatha bombulalela khona lapha phakathi. Bese bathatha umntanakho omncane ayombulalela lapha phakathi. Bese kuba khona abanye abasebenza efarm bababulalela lapha phakathi. Babambulala bamtshela ukuthi umsebenzi wakho uyogada yini le mali lena lo mcebo weingane zami. Abanye bayabathatha mkhulu. Abanye bayabathatha babashisa babomlotho bayithatha bayifake phakathi kwayo le mali le bayivale lapha ebhodweni. Bathi ugoda lento kungaka uthola amani namhlanje abantu bahamba bayemgedeni bathola impama. Abanye babuya basangene. Hayi okay. Kodwa lento imali yezipoki into ekhona. Iziningi le ndawo ziningi. Ikhona lento I'm telling you ikhona. Into ekhona ukuthi unosiko lakhona kumele uliyenze mawuya khona. Akubona wonke umuntu okwazi ukuhamba uyithatha lo mali. Nawe nyanga ucabanga ngayo namhlanje ukuya lapha emgedini ngoba kubizile hamba uzozwela. Dr. 2+2 uzobona enye into akazwa ayibone empilweni yakho. Hey, ngoba sometimes uthi ufika khona esigangeni open field.
Dokotela, thank you. Dokotela. Okokuqala nje ngokuhlonipha ngiyabonga amazwi akho ukuthi ufundise abantu. Kanti bekumele nje uqhubeke usho ukuthi le mali lelapha ya akulula. Ngisho kuthiwa uyinyanga uyini akulula. Hey. Siyasala isicathulo. Hey, akhohle isicathulo etrunk. Ngifaka ijini kanje. Ngifaka ijini, ibophe ngebhande. Iphuma ijini njalo. Iphuma netrunk. Hey mkhulu uyadlala wena. Hey. Nenza ijoke lento mara. Hey, yabheda lapha. Hayi. Angazi. Bengifuna ukuthi mina imali yepokwe nemgede wara izinto ezikhona. Bese ngithi ke mina njengamanje kunale mali le yepokwe abantu bathi yashesha. Oh. Yebo, abantu abaningi bathengisa abantu izikhwama. Balindele ukuthi bazothola imali. Mhlawumbe ke ifike yenzeke ngalesikhathi ukimi. Uthi usuphuma wena uye ekhaya sekuphenduka amaphepha. Izinto ke ezenzakalayo lezo. Yeah. Mina bengifuna ukukhuluma ngalezo. Yeah. Ukuthi mina angikholwela ukuthi kunale mali esheshayo. Ayikho. Angikholelwa ukuthi kunale mali esheshayo. Uma ufuna imali esheshayo, hamba uyothwala. Uthwalele khona ukuthi wena uthwalele imali. Yeah. Uzoyithola imali esheshayo. Le kuthiwa iphathe suitcase, hamba uye ukuthi angikholelwa kuye ngoba mina kangiyazi. And abantu abaningi abafonayo bathi kunomuntu ku Facebook othi wenza imali esheshayo uthi nguwe. Ngithi mina Nkosi yami sinabalandeli abaningi. Ngeke ngibavimba ukuthi nabo bayidle ngegama lami. Kuphela kubhlungu ngoba badlala ngabantu bese kuba ngathi yimi. Leye mali esheshayo noma yezipoki asiyeke esheshayo. Asithi imali yezipoki ikhona ngale ndlela ichaze ngayo Dabula. Iphinde ibe khona la uzoyithwalela khona wena. Ongeke uhambe imgede. Ongeke uhambe kuphi kodwa ozoba neroom yakho. Lahlala khona. Lahlala khona isilwane sakho. Ubholojo. Lahlala khona ubholojo. Hloniphisa phela siphakathi kwabantu. You know what? Let's do this. Let's do a chance because I love you guys. Yayibona into enjalo. Ikhona into enjalo ukufuna ukuthi siqaphele. Iyatholela imali imali yathwalela imali. Lo muntu njengoba bengichazile nje eqaleni ukuthi even nasekuthwaseni omunye umuntu ufika nje athi ngilungisele kube ngathi ngiyathi ngiyalapha kanti ngifrontile yena ahamba uthwalela imali. Uyayizwa. Unento yakhe ayithumayo ngesikhathi emfakela imali yakhe enemthetho ayigcinela usiko lwayo. Uyayizwa ukuthi ngithini kodwa bese mephuma ngaphandle akeke abaxoxela abantu ngenxa ukuthi lento imfihlo. Uyobatshela into engeke abantu babhayiziseke bayofuna imali esheshayo angazi ikhona imali esheshayo Dabula. Mkhulu into engekho leyo. Hayi Imali esheshayo ukuthi bathi iza nesiproof case ngike ngaba necase enjalo mkhulu. Yazi ngamzwela umama abantu. Umama nje bamthathisa i-retirement. And ushaya umuntu wase akunankinga lo. Yeah, laba ngaphandle. Hey mkhulu close to 2 million. Uthi laba bamvulela wayibona le mali. Danke. Uthi bakhipha i200 batahamba yothenga ngayishop. Let's do this now. Yeah. I think we covered 3. Yes, the last one I will later on. I think I need to give the munchies a chance to ask questions. We spoke about ukuthwasa kungafanele imali yasemgedeni ukuthathwa kwamandla amathwasana. But this segment, whatever question that you have, you're not only on this one. If you've got a question, you will ask. Okay, not everybody is, but those ones. As Pure is here with the microphone, all you need to do, just your
Hand up. You will introduce yourself. Manches, you are Manches. Yes. Njani ngomelusiyende ngiyathemba niyaphila. Hello, Melusi. Njani? Siyaphila. Nasi siyaphila. Okay, sengihambile ngaya kwamhlaba uyalingana noma ngaya eFosloras ngathwasa ngokungemthetho. Yeah. Siyakhona ukuyireversa lento leyo. Okay. Okay, I think thatha ama question noma ngaba yi5. Yeah. Sizowaphendula ngeke siwaphendule nga 1 just nje ukuthi Okay, we noted. even the exhaustion ingabi khona. Silungu ne? Sanibonani, Hello. ngiyabonga kakhulu. Nguzakade igama wakaFolose. Kuhle kuba la. Amen. Ngithanda ukuappreciate kakhulu izambeli zethu. Phathanani siyabonga kakhulu ngokwenzako. Ngicabanga ukuthi kuningi singakhuluma ngakho but lokhu nako kubalulekile kakhulu ngoba kusenza sibe yithina. Siyazi ukuthi siyapi. So sengishilo lokho ngina appreciateile nonke ngibonge ubukhona benu la nazo zonke izinto enisenzela zona. Ngithanda ukuphawula mina kancane endabeni esekwenzeka ngayo einsebenzweni zabantu inyanga nokuthwasisa abantu njalo. Umcabango wami unginikeza ukuthi sifike kulesa sikhathi lesi lapho khona umuntu onsundu ambulelwa khona. Inkulu kakhulu into ezayo ngobuthina nesiphiwe esethu esakwantu. So yonke into enkulu ezayo iza nokudideka ngoba wonke umuntu ufuna ukwazi. Wonke umuntu ufuna ucabanga ukuthi uyazi kodwa abe angazi. So isicelo sami ukuthi inyanga zibekezelelane because nalabo abathwasisa abangafanele ukuthi bathwase bayagula kwabona. Neda azange bazi ukuthi basagula nabo abakalashwanga. So kungaba bangasizakala bona because uma kungasizakala bona bazoza nabo ngento ephilayo bazoba nalezi inhliziyo ezimunyu ezokuthi kwenzekile nakimi ngiyakwenza nomunye because inkathi obogogo bebesebenza ngazo nenkathi enisebenza ngazo zihlukile kakhulu manje. I think eBhayibhelini kukhona lapho bakhota khona ukuthi okwabona ngabokhokho benu kuncane kakhulu kunaloko enokubonayo nini. Amen. Iqiniso ukuthi okusekwenzwa manje ngabogogo Dabula nabogogo umkhulu 2+2 kukhulu kakhulu kundlela okwenzwa ngabokhokho and kufuneka siku appreciate lokho sibambelele kiko sikhule siye phambili ngokudonsana singashiyana emuva because what's the use ukuthi kube khona umuntu omnyama ophumelele kube khona umuntu omnyama okhalayo alikho usizo lapho ngiyabonga. Amen. Afternoon. Hello. My name is Nozipho. I'd like to thank the invite and I'd like to thank Dabuluvalo and Dr. 2+2. Mina, my question is concerning izinto zokuthwalisa. I've heard people who have amagedla bayakhona ukuthwalisa abantu. Is that true? And then do you choose to say mina ngifuna ukuthwalisa abantu or angifuni? And also in terms of witch doctors, do they just choose and say mina my gift I wanted to be focused on witchcraft, or is it a gift that amadlozi akho give you ukuthi wena uyakhona ukwenza ubuthakathi? Yes, that's all. Thank you. That was beautiful. Molweni, Molo. thokozani, Thokoza. ndawuwe. Ndawo. Bantu abadala ngicela ngokubonga. Ngibonge uPhathanani because through him sonke siyaphathana. He was given isipho and he's using it for the goodness of us all abantu abantsundu. Mina igama lami nguzane empilo, but it depends on which province I am. Because manginabatswana kimtheo. So ka re mo Pitori ke tlo nna ke tse ko ke tsa o ke tsa ka se Pitori. Bomkhulu, khona enye indaba enkulu ejule kakhulu. Ngizoxolisa if izulu sami or isinguni sami aswakale kahle. Can I phatha but you just nikhela ilenga khona. Azange nikhe iphelele. Indaba yomlanjwana. So even now I'm going to ask that question. Umlanjwana kamlanjwana ubelonga to which idlozi? Umkhulu ibeke kahle ukuthi abantu bayaphosisa mabathi idlozi la kagogo
They think masithi idlozi lakagogo we mean ugogo. Kanti idlozi eliza nogogo. Idlozi lebe lisebenza nogogo. So meaning within your home, within your genetical makeup, ugogo lethile leli dlozi leli. So if mina ngifane ngithwase and ngumlanjwana kamlanjwana, iliphi edlozi kufanele ngihambe nalo. Ngiyathokoza. Thank you. Sanibonani. Hello. Igama uVusishabalala Mpumeso wethu. Ngiyabonga kuba lana. Umbuzo ukuthi makube ngena ugogo already sekathwasile dala mandulo. Kufanele yini ukuthi ngithwase because makuze umuntu ngizomlapha uyezongitshela ukuthi thatha lo muthi nalo muthi or inkinga yalo muntu i1 2 3. And kungani futhi izithwalo ezithathwa abantu mele zibulale abantu basekhaya kodwa le osomlapho ndabuko sona hlezi sikhona uzaza shela izukule kunganamuntu obulawe yiso leso sithwalo. Yebo. Thank you. Okay, let's do this now. I think already 5. We will take the last questions. Let's give them a chance to answer. Then we'll proceed. Over to you. Angisazwanga ubhuti lo oqeda manje wabuza into enzima kanje ukuthi uyichaze wathi ubani. Uput Vosne. Oh, uyizwile le nkulumo yakhe. Noma uyizwele kude. Ya ngizwile. Siyabonga embuzeni yena. Ngicela ukuqala kuwe ndoda madoda. Ngeke sikujike ukuthi izithwalo zibhubhise noma zidle kini. Noma kungezona zonke izithwalo ezidlayo. Kodwa ngeke sikushintshe nathi ngoba nathi singabe lapha sikufice kukhona into endala. Le ikuwe. Wena uthe mawufika kudokotela wakho wafuna siphi isithwalo. Mina ekhaya kaze kufe umuntu ngiyathwalisa kodwa. Nginezingane zami nginomndeni akufi lutho. Nembuzi azifiki. Nembuzi futhi. Nenkomo futhi. Futhi lenti la wena usuka nesinqumo sakho la usuka khona uze kimi. Mina ngiyayenzisa lento but ngiyayazi ingozi. That's why ngafuna ukuyenza ibe active la ekhaya. Noma ukuyenza isebenze la ekhaya. Mina ngisebenza ngaphansi komthetho wami. Wena ufika uthi nanka amanzi ngiwabekile. Kodwa wena ufuna ukuthi lamanzi ngiwenze ekuthenini uhambe uyosiza izwe lonke ngalamanzi. Akithi mina nginawo ngwabekile. Uma sengiwanika wena kufuna phela ngi-add +2 la. Lo +2 iwona ozothi mase usebenza lekhaya ubone kufanele udle. Ngoba yikho into esebenza ingadli. Because into esebenza idinga energy. Angazi noma uzokuphendula kahle yini. Kodwa uma ungizwa kahle icashile futhi ngeke ngiyibeke imbaba kwimida ngoba kunye kufuna mina esigodlweni nawe sihlale. Ngikutshela ukuthi lo vele mawufika ekhaya kuzofuba kufuba ngesikushintshe lokho. Kodwa ithi inkulumo yami izinto bhuti ibona abantu abafike bazoyicela kithi. Thina sizibekile sizazi ukuthi zingozi. Uma sethena akasena inkinga nobungozi sohlupheke kakhulu. Ngizomnika umuntu bese ngimtshela ukuthi ungafoni ke ungifonele mina. La ukhokhile uqedile asahlanganisi lutho unless lento ingakusebenzelanga buthatha imali yakho hamba. Okay, Vos ngathuna something. Ukuthi ngibuzela ukuthi abelungu bayathwala nabo. Sesibonile mawufika vele emafemini mawufika nje uyakhathala uyagula uphathwe ekhanda. Mara le itori zokuthi bona bayashonelwa kuyafiyelwa. Bona ngathi ayaba experience njengathi abantu abamnyama. So kungani bona ngathi nibathwalisa okuhlukile mara thina mele kube nama consequences ukuthi mele idle la ekhaya. Okay but ngizokuphendula kancane bese ngisheshe ngibaleka ngoba kukhona ufuna ungisa khona. Uyabona ngizokutshela kanje buti.
Lo mlungu omaziyo mhlawumbe imndeni yakhe awuyazi. 2 ithwalo zimodern lezo ezicabanga ezweni. Nabo banendlela yabo ukuthi bona bathwala kanjani ngoba abelungu abanye abashaya amagobongo. Thina sibona abelungu. Uyangizwa? Indlela yokwenza kwabantu ayisoze yafana uthatha ukufake lo. Bese kuba kuthenini wena ndodamadoda. Noma uyalapha uyofuna ithwalo zinama level ziningi. Kukhona isithwalo ongasithatha nje kungafi umuntu nokufa umuntu. Uyangizwa ukuthi ngithini bhuti? Akuzona sonke phela ithwalo ezibulalayo. Kodwa lezi ezibulala ingoba isisuke lo muntu esifunile ngoba efuna lamandla amakhulu ngoba esinegazi vele amandla amakhulu. Qiniso lelo ngeke sikufihle lo. Wow, Dr. 2+2. Wow. I think you can go to the second one. We've got 5 questions, right? Yeah, because I want the time. We need to take a break. I'm tired. I think ubuza ama-question ayi-2. Oh, yes. Okay. So you're going to answer the second one, then you proceed. Ubuza ama-question ayi-2. Okay. Umfolo. Uvus, yes. Yeah. Okay. Ubuza ukuthi ngoba ugogo wakhe bekathwasile yena mela thwasa na. Angithi? Yeah. Kuyaphoqa mkhulu. Ayinto omkhulu ugogo wayenza isivumelano naloya moya. Wawuthatha wamsebenzela. So nawe mawufika kuwo ukuphakamisa njengengulo, uvela kuwo njengengulo ukuthi nawe kumele uqhubeke uthathe lo moya usebenzise. So nawe kuyaphoqa ukuthi ulandele yini isiko lakhona lani lentwaso. Ukuthi ukwazi ube yini ube umngoma, ube isangoma, ube inyanga, igedla what so forth. But kuyaphoqa kakhulu. I understand because namhlanje we've got self-initiate. I want to dwell deep into that. But kakhulu kunemfihlo lapha. Bungomeni kunemfihlo kakhulu. There's a convenient. Isivumelwano. They are well educated, they understand you. I mean phela isiluka ngisazi. Ngifuna ukuzwa ukuthi ngiyibiza right lento noma They understand, give them matches. Manje lento le kumele uwenze that yabo ukuthi vele ndoda manje mina nawe sesiphila sonke ukuthi ngikwazi ukulapha abantu ngikwazi ukuthi udabuluvalo lo kumina ngoba phela lamagama lawa abo Dabuluvalo abo mafele entabeni ane significance. You understand? It plays a history. It's a history. Mawungayilandela lento lena indabuko ngoba insizweni amagama wabo masondlulile emhlabeni wena bosebenza abantu emhlabeni masondlulile emhlabeni masowubuya awusabuya uDabuluvalo so ubuya omunye umuntu ngoba igama lakho kuyaseyinsizweni le emathongeni ngoba manje ngama titles ngama ranks the more usebenza wenza right uyaphakama uthola imendel uzubele phezulu kungako uthola namhlanje ezinye inyanga kugcwala ukuthi kubo wonke umuntu uyamsiza wonke umuntu uzokurefera ukuthi hamba lapha lo muntu uyasebenza hamba lapha lo muntu uyasebenza mina ngisebenza you understand hayi ukuthi udumo olungekho lamaphepha ngoba bayazi ukuthi bayasizakala khona udumo olomoya ngoba balandela ukuthi uhamba ngeimoto ezinhle unani unemali unani cha ebunyanga ubungoma it's not about that ubungoma it's about ukusiza abantu so mawuthwasile wayithatha lemimoya ukuthi iphile nawe uyakwazi ukuthi usize abantu ngendlela ehlukile ngoba sonke ngeke sisebenze ngendlela ehlukile efanayo. Are you answered? Are you happy? Khona umunye obuzile Melusi, your question, can you repeat it? Khona umunye obuzile othe mawuthwasile ngamelanga uthwasa iyareverseka na ne that was the question ne mkhulu usuke sowungenile mkhulu usuke sowungenile into efunekayo lapho kumele uhlanjulule bese kucelwa intethelelo sengiyabafundisa manje nezangoma ekhaya umuntu othwasile ngamelanga athwasa isigodla akhe kusasivali ngoba manje sobuyiselwe ekhaya wavulelwa isigodlo wayenzani lapho sekumele socela yini intethelelo sikuhlambulule mhlawumbe ungasebenza ngendlela thizeni kodwa lawo mandla ngeke kuba amandla afana nomuntu onengulo you understand so mhlawumbe but it's very difficult ukuthi usebenza abantu onganayo ingulo uthwasile into ekhona ukuthi isigodlo lesi uzosikhanyisa amakhandlela ushisela impepho you understand kube isigodlo nje sikhona ungasivala ngoba masivala uyalimala ngoba sekukhona ezinye izinto wena sowuzenzile lapha eziyimfihlo so kulapho kumele wena wenzeni manje sokumele uhambe mawufuna mawubuthanda lo obunye obunyanga lo awubo ubungoma soba yini inyanga
Awusabi isangoma uba yini? Uba inyanga. Kumele uhambe uye emntwini ophethe ubunyanga. Uyofunda, ufuna isikhwama sani sobunyanga. So that wena lapha esigodlweni sakho usebenza ngani? Ngobunyanga manje. Lo muntu uzokwazi ukuthi mawufika kuya kunika lesikhwama uyagcaba ngensizi thizeni eyimfihlo ukuthi wena uzokwazi ukuthi mawulapha abantu ulapha abantu ngendlela ethize. Awuzibizi ukuthi uyisangoma, awuzibizi ukuthi umprofiti, uyinyanga. Kodwa manje uzoba restricted ngoba khona indawo engeke usaye kuzo. Emanzini kuzoba nzima ukuthi uye khona. Ngoba phela manje wena sowufaka ezinye izinto emzimbeni, sowuphila nezinye izinto esigodlweni sakho lapha ezikulekelelayo ukuthi uphilise abantu. Wow. Okay, before you proceed. So if umuthi emanzini ngiyokusakwazi ukuya. So what if ngiya? What's going to happen? Uzozibonela. Amanzi azohamba nami. Hayi uzozibonela. Okay. I think uzanempilo ubuzile naye umlanjana kamlanjwana Yeah, I think ngizofuna Dr. ukuyithetha 2+2. Nawe futhi wamukela ukuthi uphenduke. Oh, ngikhona kodwa ngisalindele emlanjwana ngoba mhlambe ibe nokungidida lapha. Okay, baba. Manje ngilinduza kwethu mhlambe uyizwe kahle. ngomlanjwana ngiphendula. Yeah. Mkhulu masikhuluma ngomlanjwane asiclear konke umuntu. Yini umlanjwane? Umlanjwane yingane ezalelwe ekhaya komalume kabomama. Ingane umama nobaba bazange bashada, zange khitshwa amalobolo. Angikhulumi nge-white wedding. White wedding yabelungu. Umshado wethu thina singabantu abamnyama. Umembeso, khitshwa inkomo, kwenziwe yonke lento leyo. Phela isintu. White wedding, waste of money. That's why ningena kuma-debts. Nilomba nofuna ama-loan, credit cards. Ngoba nifuna ukuthi niphinde umshado kayi-2. Umshado wabelungu loyo. Umlungu angayakho umuzwa athi uyolobola ukhipha inkomo, bafaka amabheshu, bafaka izikhumba zezilwane. Never. But niyaphapha nilandela into engayazi. Ifliya ulo Jesu wenu. Kodwa ngikho lapho. Umlanjwane ingane ezalwe ngaphandle komshado. Ngalotsholwanga, engazange yalotsholwa, engazange yahlawula. Ngoba sometimes ikhona ingane ukuthi ubaba amintisa umama kube nengane bangashadi. Bese ubaba abuye azoyenzana azogeza umuzi uyahlawula. Inhlawulo yini? Imbuzi egeza umuzi wakababa umntana lo. Umkhulu okanye ugogo. Right. Le mbuzi le lokugeza ukuthi avume icala ukuthi ngenza icala ngagqekeza isibaya. Bese uyenzani? Uyahlawula. Bese uzobuya futhi ayilobola ingane yena ubaba. Bese ingane sekuba eyakhe. Abanye bazothi okay manje ingane seyina 17 kumele ukhiphe nenkomo yani yesondlo. Ngoba le ngane beyidlala ekhaya kagogo iyenzelwa yonke into la ekhaya, isikolo la ekhaya, sekhitshwa nani neinkomo zani zesondlo. But umkhulu ubuza ngani ukuthi ingane ugogo azange ashade. Umama azange ashade. Manje khona ingane la, le ngane le ibhilonga kuphi? Le ngane ibhilonga kugogo. Nedlozi azolithatha idlozi la kuphi? La kubogogo. Akakwazi ukuthatha idlozi la kubo baba ngoba ubaba uyakoloda lapha. Kungako kusuke kuphambana amakomiti. Even noma kuthiwa ekabo baba kenza umsebenzi, awukwazi kuya lapho. Uyonyathela ngesiphi isizathu ngoba izalukazi zasekhaya ziyophakama zithukuthele bese zikuvalela into zakho ngoba wena sowuthwesa abanye abantu umqhele abangawudeserve. So banika i-crown abangayideserve. Manje umlanjwane uyohlala ulapho kwamalume until the end of time uzufe. Ayikho icala lapho ngoba inhlanhla yakhe incike lapha kulomsamo wasekhaya kabogogo angeke uyitshintshe. Manje wena mawufuna ukutshintsha bathi kusasa kumele uhambe uyozilobola. Asixoxe lento. Bathi uyenyangeni ithi hayi kumele uhambe uyozilobola. Inhlanhla le yale inkomo bathi hamba uzilobola ngazo. Ane? Idlozi la kabogogo likunika imali. Wakhipha le mali le wayisa kabo baba. Kabo baba bayibuyisa kagogo. Who's fooling who? Uthatha inkomo zakagogo akunika zona. Wazisa kabo baba. Wathi nako ubaba zibuyiseni ngapha kagogo. Who's fooling who? Ayikho lento okuzilobola. Ngoba uthatha imali onikwa yidlozi lasekhaya kini kabogogo wayisa kabo baba. Kabo baba bayibuyisa back ngapha. Okay, before ngizobuyela kuwe Zano, ngiyabona ngifuna ukuzwa your thoughts on this 2+2. Mina vele lento emlando le ukuthi ugogo wayefuna ukuthi ngazalwe laphi. Hayi mina vele ngibona iqeda isikhathi ngoba uyabona isikhathi samanje asafani nakuqala.
lezi zinto uyayilungisa ayilungi uyayilungisa bathi bakwazi ukuzenza bangazenzi ugcine uzubuke imali osuyenzile noma uhambe empilweni bese ubuka abangani bakusele vele ngeke ubuzibafica mina nje angifuni ukuyikhuluma kakhulu lento kodwa engathi impela nje kholelanda nikholela khona kodwa ulibuka iside okholela ukuthi liyakusebenzela yini ungahlali kulo isikhathi eside kanti alikusebenzeli Ukholo lwami ngonyukana. Is that you want to say something? Let me hear you. From this angle, Ugo, Are you guys still having fun? I love this audience. I think when we go to the bigger venue, of course they will be paying, but these ones, they can just come for free. How is that? And we're gonna have an artist, big artist, I'm not gonna say it now, but definitely. Let me hear you. Mkhulu, I'm asking it from this angle. Ugogo, azanga shada, Yeah, waba noma. yeah. No mama zange bamshade. Umama azange I've bamshada, answered waba that. I've nomntwana. answered Lo that. mntwana uthatha isibongo saka gogo la gogo ashade khona if gogo eventually uyashada or la gogo's maternal name because no gogo angithi naye waba nomlanjwana But you said ugogo kashadanga. angashada Waba nomntana. Waba nomntana. Umntana akazange ashade. Ehhe. Bese umntana kwaba nomntana. Naye azange ashade. So lo muntu usebenzisa isibongo sa ugogo mos. What did you Ngisho khona ngithi ngikhuluma ukuthi angithi gogo uba nomama Yes. akashada so eventually gogo uyashada Azange that was not your question. uyashada Mana. uma ukho okay wena uyafika uthatha ugogo umtholana anomntwana uma bekasebenzisa isibongo sakabani sakaba umalume kabani mama I think I will pin the question. Mina ngifuna Now ukuthola you are- la cash. You are contradicting yourself. ngifuna ukuthola good. kahle kamani Yes, coming through. ngifuna ukuthola la kuthenini ikuphi la ufuna ukuthola khona cash noma straight to the point ukuthi ikuphi la ufuna ukuthi sikuhlukanisele khona mntaba La ngifuna ngihlukaniselo khona kahle kahle thank you ithi ngibeke ngenye indlela angithi ugogo azange ashada oba nomntwana eventually ugogo uyathatha kodwa lo mntwana wakhe usala kuphi kakumalume kama angithi so just the way mkhuleleke ngakhona usala kabumalume kabani kamake ugogo noma uyathatha uthatha ngubani uma usaleke siphi sakamalume so eventually ugogo uyathatha uma useleka sibongwe sakabani sakamalume uba nomlanjwana umali manje lo mlanjwana uthatha sakabani isibongo lesa sakamalume le Okay. uruthatha la gogo ashade khona I think is enough. Same thing. Akakwazi umlanjwana akakwazi ukuthatha isibongo sika stepfather. that's the thing How? yes No, that lento leyakumela ngabe uyayibuza nokuyibuza. no ibeke How kahle ca- mkhulu No, akathatha isibongo saka asenze kanje. Let's Asenze kanje. sorry. Bekungamelanga ubuze Dabula. nokuyibuza. Let's How give- can you take isibongo sika stepfather? Dabula, let's give him a chance. uyibeka kahle mkhulu Okay, thank you. uyibeke kahle mkhulu uma asoza athatha isibongo saka Stefan Yeah. uthathe lesi saka gogo lesi Yeah. umlanjana wakhe uzothatha sakabani isibongo Esakamalu. saka gogo le lalela esika mama wakhe Esikagogo wakhe mos. Okay, can I run the show now? Thank you. You're confusing yourself. Zanimpilo, you are asking emuva, basically hearing you. Ukuthi uma wayemlanjwana, ugogo wayemlanjwana, but now uma sekayashada or whoever in the midst Ugogo. sekayashada. So lo uzothatha isibongo sakuphi? They will answer and we'll give them answers. Okay. But hearing you, I personally think indaba isemuva. So isibongo kumele sibe lapha emuva. I don't know. Let me hear you 2+2. lo muntu uyafana nje ukuthi ingane yakho malume phela ukuthi ubani ophumile siyoshada yena ngeke umshintshe akushadi yena Yeah. Ngoba phela enye into asikhuluma iqiniso ayeke uthatha isibongo sa stepfather. Uyophahla liphi idlozi? Idlozi la stepfather. I mean that's logic. You can't take his even noma kuthi wazi kahle ukuthi ugogo washadwa mari ingane le akuseka ka baba lo shade ugogo akwazi nokuliphahla if ingane le ngizokwenzela kanje scenario if le ngane le ikhuliswa ugogo ne stepfather asebenzisa isibongo sika malume uzostika kwisibongo sika malume mara manje uzoyenza umsebenzi wokubonga abonge ini idlozi elimkhulisile la kuphi la ka stepfather
but akasebenzisi isibongo sikabani sika stepfather uyobonga nje ukuthi nimakhehla nanizalukazi ezikasithole mina ngudlamini ngiyabonga nasi isilwane senu sokuthi ningikhulisile finish and la. Okay, are you answered, son? Are you happy? Are you happy with the answer? Yes, maybe some of the things by she, but at the end, I'm going to be satisfied because I was also confused with your question, but it's okay. It's a story for another day. Where you answered my answer. Please, Yeah, your okay. question. Do you still remember her question? Can you just remind us your question? I asked in regards to Thwasa. I've heard that. Oh, okay. Lo. Okay. Yeah, question yakhe ukuthi mawunedlozi lobugedla kume ngobuthakathi ukuthi okay, I'll answer you. Ubuthakathi asikhulume question yakho bowuthe mawunedlozi eligedla. Is it necessary ukuthi is it must ukuthi uthakathe na or uthathe ikhwama zobuthakathi? Cha. Ubuthakathi is something else. Ukuba igedla is nothing to do nobuthakathi. Ubugedla abantu abathinta imithi ejulile. Akusho ukuthi wonke umuntu oyigedla uyathwalisa. Cha. Amagedla abagayi bemithi. Abantu abahamba bayintabeni bokha imithi babuye nayo ba-understand le mpande ukuthi yenza ukuthi la mpande yenza ukuthi la mpande yenza ukuthi le mpande mawuyiguqula uthi yenza ukuthi you understand lo muntu loyo yena akahloli. Mawuyigedla uhloli uba isikhathi esiningi uba nonkosikazi oyisangoma. Le nkosikazi oyisangoma uzohlola bese athi baba lo muntu lo inkinga yakhe unelumbu bese ubaba yenzeni ngoba uyigedla agaye impande yokuphilisa bani lo muntu. So ubaba uyenzani ugaya imithi ngoba yena uyenzani uwazi imithi unolwazi olujulile lemithi. But ubugedla has nothing to do ngokuthwalisa, has nothing to do ngokuthakatha. Sekukuthi yena ulwazi lakhe lujule kangakanani ekuthwaliseni. Makumele athwalise uzothwalisa. But akusho ukuthi wonke umuntu onedlozi lobugedla kumele uthwalise. Ngaphandle ukuthi uyahamba ke uyakwelinye igedla uyofuyo eda yini incwadi yakho ukuthi manje sowufuna ukufunda ezinye izinto ezijulile ngoba lezi zinto zokuthwalisa zi dangerous. Wena ungathi uyigedla uthi uyathwalisa bese lento ishaya ekhaya. Ngoba lento eyivusayo awukwazi ukuvusa into ongayazi. Ngoba lento yoshaya wena kuqala izokuvayela inzalo number 1. Ibulala abantwana bakho la ekhaya, ibulala umama wakho la ekhaya. Wonke umuntu osekafika la ku uyafa. Ngoba phela manje sowenze into ongayazi. Kodwa amagedla abantu abazi imithi ejulile kakhulu bona bane freedom yokuyenza noma yini. Whether ubuthakathi noma bayalapha noma bayathwalisa kodwa banale freedom kuya ngolwazi lwakhe lelo gedla lelo. Wow. Dr. 2+2, do you want to add something? Umchazele kahle kakhulu. Okay, Sabo. Are you fine? Are you happy? Okay. I think it's the last question, then we gonna wrap this, and then we'll come back again. I think you did answer. You did ask. You were sorted. There was the last person, or there was none? I will. Oh, let me give you a chance. Yeah. Let me just give you a chance, then I'm wrapping. Please. We are closing now. Sanibonani. Ngizoqala ngibonge uchef ukuthi sibe la. Ngibonge abodokotela bami. Sadly ngijabule kakhulu. But sadly there was this time engishe ngathi ngizobona ugogo Dabula ne. Ngangasamboni ngathola i-accident, but today ngijabulile ukuthi ukhona ngiyambona. Okay, I need to cut Yes. this. I need to cut this. Thank you. You can please. Yeah. You know, you can go with it. I think it's the. Oh, he's coming. Yes, let's proceed. Yeah. So a question so it's a personal question ne. Kuso ukuthi is it possible ukuthi bathi okay lo muntu onawe wayeyinyanga kodwa engathwasanga manje so uvuka ngesimo sokuthi lo bunyanga uyangipha bona kodwa kucala ufuna ngenze lokho yena owakubalekela of which yena khona izinto wazenza ukudoja ukuthwasa and wenza ubunyanga
Yeah. So my young confused because I don't find the direction, but the gift is there. It's a question ebaluleke kakhulu. Let's not shy away from the point. Baningi abantu ababhekane naleso simo leso. Baningi thousands and thousands South Africa yonke. Mandulo khona abantu amakhehla nezalukazi amanye uthola ukuthi la bebahlala khona bezingekho ezinye izangoma. Ya uthola ukuthi mandulo Toti lo muntu nje obakhula kanje umkhulu lo ungenile la bekakhona because remember that time bahlala kuma outskirts you understand bahlala khona kuyenyangeni esangomeni bo travel kakhulu futhi bongavela usuke la ungene ngapha next door uhambe isibanga Toti lo muntu lo ekukhuleni kwakhe uyazi ukuthi uyayazi ingulo yakhe but manje akazange ayithatha serious until sikakhulile sikamdala seyamshaya manje bese makahambe ebantwini bathini bathi kumele uthwase bese uthola manje sikayikhehla lo muntu akasakwazi ukuyohlala emzini womuntu ngoba manje sikanomndeni kumele unakekele and naye sikamdala amadola wasavumi bese lo muntu omsizayo amtathini amphakamisela ubunyanga bese ashiyeni ubungoma bese makabushiya ubungoma bypass manje but at least khona into oyenzayo uzoba nesigodlo ekhaya ufaka abantu abadala kulapho kuleso sigodlo usebenza vele inyanga ayithwasi ubunguni obuthwaselwayo namakhosi bayabathwasela you understand kodwa lo muntu lo uthi ubushile lobunyanga lobo so manje makabuya kuwe remember lo yamoya wokulapha usesekhona emndenini mawubuya kuwo ufuna ukwenzani wena ngoba ukhethe wena kumele manje ulungiselele la moya ngendlela eyiyona uthwasele bese mara la kumele uthwase khona wena ungizwe kahle la kumele uthwase khona kumele uthwase empandeni ekwazi ukuphakamisa ubunguni iyenza ubugedla ubunyanga iyenze nalezi ezinye izinto empandeni mina la ngathwasa khona nezingane zami mangizithwasisa ne zenza ubunguni kodwa kuqala before bathwasa ngithi is a process say ngeTuesday so baphakamisela ubunyanga siphakamisa ubunyanga kunesiko la khona ekuphakamisa ubunyanga ngayo ngembuzi kunesiko la khona ngelidalula bese after lapho ngithi kunesikhwama sobunyanga esiba khona masimphakamisela ubunyanga bakhe ngembuzi on a Tuesday bese Wednesday simenzela amakhosi wasemanzini bese ngomgqibelo ke Friday bakhayela inkani leyo bunguni. You understand? So wena udinga la uzoya khona even noma ungaya anywhere else uyophakamisa ubunguni bakho uqala uthwase uqala ubunguni bese umele uhambe uyofuna umuntu ozokusiza ebunyangeni bakhe umkhulu ngoba lo bunyanga kumele ungabushiye emuva ngoba bushiye emuva bezokunika inkinga uzobuya umkhulu athi manje phela le impande zami lezi bengisebenza ngazo ziphi Understand kahle cause yena vele uvela ngalobunyanga kakhulu mara uthi ngilungise ngalabaleke yebo angithi phela lapho kumele uhambe uyothwasa so umlungiselela lesikolodo lesiyana shile so wena into ebalekile angeke ngithi hamba uthwasa mina ngizothi hamba kumuntu akuhlolele ungathola ukuthi umkhulu ufuna umlungiselele kuphela ungasebenzi abantu ungathola ukuthi ledlozi likhona kuwe uyalithwasela wena kube la kusebenza abantu so lana ehlangalaleni kanje angikwazi ukuyidalula futhi kuzomela manje ngiphakamisa imimoya ngokuhlole you understand hayi dabula awudingi ukuthi ngibe sesigodlweni ukuhlola kodwa manje angeke ngithi hamba uthwasa kubalekile ukuthi uhambe uyohlola bakucacisele ukuthi ngempela ledlozi leli lifuna wena ulungiselela umkhulu kuphela noma lifuna wena usebenze. Okay. Dr. 2+2, you went to the bathroom. The gentleman was asking a question. Uzwile mabekhuluma mhlambe mawufuna uku-add before ngizokwenza izinto zami engidume ngazo. Hayi okuhle nje ukuthi umfowethu makukhona la ngaboni khona ngempilo yakhe akasukume ayocinga acingisise. Ngoba nakhona ukuhlola lokhu mina ngithi abantu bakuqaphele. Kunabantu abangahloni umuntu ehlola into yodudu kan uzokulapha thini awukwazi kumlapha umuntu inkinga yakhe ungayibambanga make sure uma ungaboni hamba yo-eda mina ngifuna into eqondile enqamulelayo eda something cha bamani ngenise lento
kube years ethi umuntu engena abuthi uhleli phansi useyazi ukuthi yazi wena kuthiwa 1 2 3 4 5 6 7 8 uqedile ngithi kube kuyimuntu ukuthi unamandla ukuthi umsize noma cha hayi lokhu ucinga uzuzamula mhlawumbe usulambile asa understand yabona ayibe khonto ekhulumayo la ikhulume kuwe Izwakala. Thank you so much. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu to the munchies that are here, to the munchies that are at home watching this episode. What I can say, this is the start of beautiful things. I can't wait to travel. I'm not gonna say where, but definitely. And to accelerate, they're not here. As I've said, it was supposed to be live because of some software. We had to we're gonna do it again because we don't want to have live with the phone, yeah. But I've got 5 hampers that they gave it to me. In order for you to be part of that competition, when we're done here, there is a banner there. Please take some pictures with your phone, tag them on social media, Instagram, Facebook, and tag Munchies and Thought as well. All you need to do is to be creative. So when they will choose, because this episode is coming on Tuesday. I'm not gonna waste time. Tuesday. So the winners, they will be announced on Tuesday on Tuesday. So you take your pictures there, 5 hampers, and then there will be 5 books there as well. Courtesy of Dr. Dabuluvalo. You're giving us 10 books, right? 10. 10, yes. Yeah. So it Last will how be many? Last time when I gave? You gave 14 last time. 14. Yeah, 10 this time. It's fine. 10 this time, yeah. So it will be there. We're gonna give 5 now and then 5 later on. Yeah. I know Dr. 2+2 always, but it's fine. It's for the second episode. Yes. And then now, what I wanna say to you, I hope you guys had fun. I hope you guys had fun. Yeah. Can we clap hands? So, on that note, I want to say thank you. Thank you. Amen. I don't take you guys for granted. It's a wrap. And we will see you guys after 30 minutes. Take pictures.